Ngiyakhumbula yini kudala kusisana ubhuti aba-right, abafana nje bonke babe-right, kube uyena okulandayo, nihambe niyochila, uwena ovakashele yena. Manje abafana ibona abangagoduki, abagoduki. Like I'm talking to my friend and she's like, ubefuya umfana i-weekend yonke, kodwa umfana asafuna ukugoduka, uze wahamba ngo-3 ntambama. Hello, u-10 o'clock nawo mkhulu, upast 6 nje. So we're strategizing on ways ukuthi how she can get him out the house. Yabona kumngani wakho sisiwami njengoba ethi ubefuya umfana ezeza kuwena efuna usizo lokuthi amkhiphe endlini ngoba akhipha ngamali lo mfana. Ingoba akhipha ngamali kube nje lo mfana nje ushiya imali wamkhipha lo weekend batotosana ibingeke zibe khona yonke lo nkinga. Inkinga imali ngoba umngani wakho abamshiyelanga imali abamphanga imali. Ingakho ke senza ama tricks okumkhipha endlini lo mfana. Thina abafana bamanje asivakasheli nje intombazana endlini awuyibulalisa kanje leyo nto makufika omunye umuntu kwaphela kubuye kube nama timetable endlini zenu. Makufika omunye umuntu unesibindi kami nje lo mfana ningamqhathanisi nje nabafana ezenithi abafana abamanje ngeke asiyilokothi nje lonto leyo ingozi engaka uvashela intombazana endlini yayo. Ey'ngane zakwethu-ke lana-ke kushiyana imbono owesifazane ekhala ngabafana bakudala. Abafana kwakuyibona ababevakashelwa intombi, hhayi labafana bamanje abavakashela intombi maqede futhi ngenkathi besendlini yentombi bese bephuma ngesikhathi esithandwa yibona baze bayophuma ntambama hlala imini yonke endlini yentombi. Ithi-ke lona owesifazane-ke kungcono ukuba-ke owesilisa uphuma nje mhlawumbe noma ingo-11 noma ingabo-10 ekuseni kulungile. Ngani kwethu mina nawe sihlangane laphayana kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button le channel yethu. Danko.